Kwenze njani? Hallelujah. Sashumela kangaka kwenze ngathi abantu abezwa banandlela. Hallelujah. Imvuselelo ayisini ukuzokhothema abantu, kodwa imvuselelo isizosiza abantu. Hallelujah. Athi uJesu, Jesus. Moya kaNkulunkulu phezu kwami. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Oh, hallelujah. Nokhulula. Jesus. Isela uzofuna okulahlekile. Hallelujah. Inyanga ayithingi abaphilayo, kodwa inyanga iphilinga abagulayo. Hallelujah. Jesus. Inhloso yevangeli Jesus. ilele lapho. Hallelujah. Jesus. Namhlanje sizovala umnyango. Uyazi uma uvala umnyango kukhona ozovuleka. Hallelujah. Ngizoni namhlanje vala umnyango. Uyazi uma uvala umnyango kusho ukuthi kukhona into ezovuleka. Hallelujah. Jesus. Namhlanje sizovala umnyango. Namhlanje uNkulunkulu ukhuluma nami kuba why ingane zamakholwa zingasindiswa, yini indaba? Jesus. Shut the door. Hallelujah. Jesus. Why abantu bedlale kangaka? uNkulunkulu ngathi uzothetha namhlanje noIsrayeli kamoya. Unamhlanje khona umnyango ekufanele siwuvalo, khona ozovuleka, ngoba sizokolobha kuze kuyoshona ilanga. Kufanele sibe namehlo kamoya kuthi kahle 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 kwenze njani, intoni elahlekile. Anti bangekho ngaphakathi ngisho sikhonza kwenze njani. Jesus. Wangagxuma ngisho umntwana wayihudula nomsebandleni awunaye lemvuma ethi ngajabulela angiye endlini kaJehova, sengimile sengiqinisiwe. Jesus. Funda. IJericho lalivalile amasango. Lalivalile amasango. Lalivalile amasango alo. Yes, seqinisiwe. Ngenxa yabantwana Ngenxa bakaIsrayeli. yabantwana bakaIsrayeli. Kwakungaphumi muntu. Akekho ephuma. Kungangeni muntu. Akekho engena. uJehova wathi kuJoshua. uJehova wayesethi, Bheka. Bheka. Nginikela Kanti lokhu ubheka kanti kusho ukuthini kanti? Bheka. Hallelujah. Nginikele esandleni sakhe iJericho. Uyazi ukuthi batataziswa yini? Hallelujah. Jesus. Abavaleli izigebengu. Hallelujah. Baswile ngalaba bantu abezayo ukuthi uNkulunkulu wabo uyabalwele. Hallelujah. Hallelujah. Batatazela namakhosi akhona. Athi bantu abamvala umnyango. Hallelujah. Kanti bavalela uSimakade. Hey Nkosi yami. Yes. Nenkosi yalo. Yes. Namaqhawe anamandla. Namaqhawe anamandla. Yes. Niyakuhaqa umuzi onke amadodana empi. Yes. Niwuzungeze umuzi kanye. Uyakwenze njalo izinsuku eziyisithupha. Yebo. Abapristi abayisikhombisa Yes. bayakuthwala amacilongo ayisikhombisa. Njalo. Jesus. Empini kaNkulunkulu alisali icilongo. Hallelujah. Njalo empini kaSimakade icilongo linento eyenzekalayo empini. Ine something kwashingana. Hallelujah. Alisali icilongo. Jesus. Ha! Hallelujah. Nalapho sebehlulwa izitha zabo. Jesus. Kuzwakala kuvuka indumiso ngathi nosizi phakathi. Lithi asemfuleni yasepha sahlala khona sakhala amahabhu ethu sawaphatheka emnyezanini ngenxa yabahluphi bethu sasiphela amandla sinoNkulunkulu ngenxa yabahluphi bethu sawathatha amahabhu waphakade Hallelujah. ngoba ithemba laselingekho ngoba kuyenzeka Jesus. uhambe noNkulunkulu kwenzeka izinto sayengenzika nomuntu oyenyangeni wengathi Hallelujah. kwesi Jesus. thatha ihubo ulibheke emnyezaneni Nkosi Hallelujah. yami. Jesus. Yebo. Abapristi abayisikhombisa bayakuthwala amacilongo ayisikhombisa ejubini Jesus. phambi komphongolo phambi kwani komphongolo. qhubeka futhi Ngosuku lwesikhombisa niyakuzungeza umuzi yebo kasikhombisa. yebo Abapristi baphethe amacilongo. yes Kuyakuthi lapho bekhalisa kade uphongo lwejuba ya nalabo nilizwe izwi lecilongo. yebo Bonke abantu bakhamuluke ngokukhamuluka okukhulu. yebo Ugangelo Shout! phansi endaweni Lalela! yalo. Jesus. uma usuvale umnyango Hallelujah. lalela the voice ezokwehla Hallelujah. ngoba usuyinike kuyiposition Jesus. uthi uNkulunkulu uzothi mawufike esitheni sakho Hallelujah. nika isifundiso ukuthi lilizungeze kasikhombise eh? Hallelujah. Emva kokuba selizungelezile mase niyamemeza kakhulu. Verse 16, yes, sengihlala phansi. Verse 16. Yeah. Kwakuthi ngokwesikhombisa abapristi sebethile amacilongo. Kahleke manje sengihlala phansi. Yeah. Kwathi ngokwesikhombisa abapristi sebebethile amacilongo, uJoshua wathi kubantu, "Khamulukani ngokuba uJehova uninikile umuzi. 17. Hallelujah. Umuzi uyakwahlukaniselwa Hey, uJehova. Nkosi yami, namhlanje Wona khona nakho konke okukuwo. Yeah. uRahabi isifebe Yeah. kuphela uyakusinda. Yeah. Yena nabo bonke abakuye endlini. Yeah. Ngokuba wazithukusa izithunywa ezazithumayo. Awu! Jesus. Nawu musa. Hallelujah. Jesus. Nawu musa uNkulunkulu akhuluma ngawe namhlanje. Hallelujah. Angakhethi ibala lamuntu. Jesus. Nawu musa uNkulunkulu akhuluma ngawe ebusuku bakithi. Hallelujah. Ukuthi uJesu uyaphila. Jesus. Ukuthi uJesu uNkulunkulu wothando onephiso onenjabulo. Ufinyelele lapha uNkulunkulu efinyelela khona kulesifebe esikhulunywa naso safumana umusa phezu kweyintombi. Hallelujah. Sathi abantu lelizwe liyaphupha ngaphandle kwalo Jesus. uzosinda lo. Hallelujah. It's because usindisa inhloli. Ngithe Jesus. mina shut the door. Ukuze Hallelujah. kuvuke into enhle kuwe. Ntombazane yami, shut the door. Jesus. Ukuze kuzovuka okuhle. Hallelujah. Kufanele kuvuke okusha. Ngokuba wena Jesus. usukumile wa-acta. Hallelujah. Uma kuzokuhle fanele kuvaleke okunye. Jesus. Kuze kuzokunye fanele kuvaleke okunye. Hallelujah. Akwazi ukuzokuhle ungavaleki okwakudala. Jesus. Shout the door. Hallelujah. Jesus. Ukuze uzumshado Hallelujah. kuvala leli khekhe wena. Jesus. Vala lento kababa wakho wena. Hallelujah. Besontsonsi bayayibona ukuthi bayaphi. Jesus. Hallelujah. Bese uvula ingqondo. Jesus. Ngoba ingqondo esishadayo. Yebo. Ashada ama-hips. Hallelujah. Ashada izinqa ey'nkulu. Yebo. Ashadi Jesus. kodwa ingqondo. Yebo. Shout the door. Jesus. Open your mouth. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Awu. Jesus. Shout the door. Hallelujah. Uyazi ukululuma engikhuluma nami uthi abantu babhizi bashumayela lezingane ngeke ngeyisindiswe ziphile impilo e-right. Jesus. Uyazi ukuthi le nkinga yalamanzi avuzayo yaqala katwayo njalo lengane. Eh Nkosi yami. Sizoshumayela kuze kube manzi, akwenzeki, akuphenduleki, kanti ufunzo lihlezi kulo mzalwane kunalengane, kodwa imvuselelo namhlanje iyedlula entshumayelweni. Uzobuka imeko ovalelwe usathane kuye namhlanje. uNkulunkulu uvala umnyango kanti uvula umnyango kaJehova. Yangena insindiso. Jesus. Akasekho zothi akusindisweki. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu uyahlula entshumayelweni ethi no uyezwa. Hayi, kugeleza igazi likamkhulu. Umkhulu wayethanda amakhosikazi, wayenganeli, wayezeshathe kushizanciza, athatha abafazi babantu adumile endaweni, ukuthi uthathe nabafazi babantu konke, ifunza umkhulu wayo. Kodwa namhlanje uyalazi izwi kaNkulunkulu, uyalizwa, kodwa uNkulunkulu uzokusiza namhlanje. Unegazi eligeleza kuwe ekufanele linqamuke, unegazi eligeleza kuwe eleza lizodlala. Hallelujah. Manje alikuniki ukuthula. Jesus. Sebekuphoxile, bathi uyale uyale, kanti Hallelujah. ushovwa igazi. Jesus. Maningi amagazi Hallelujah. asemzimbeni wakho. Jesus. Shout the door. Hallelujah. Shout the door. Jesus. Shout the door. Hallelujah. Shout. Jesus. Ziyawa intonga namhlanje. Hallelujah. Jesus. Ziyamhlanje intonga. Jesus. Hallelujah. Shout the door. Jesus. Hallelujah. Hey! Ithempeli likaNkulunkulu, ithempeli likaSimakade, ithempeli layibuka khona. Shout the door. Jesus. Shout the door. Hallelujah. Shout the door. Hallelujah. Shout, ngihamba. Hallelujah. Ngithi mangihamba kwenye umuntu wesifazane okholwayo, mangihamba uhamba no blessing, uhamba nontsonsi, uyameshela, ngiyavula izindlebe, uthi gcwala, gcwala, gcwala ngami, gcwala ngumkhonyovu. Ngiyawabala amagama: gcwala ngumkhonyovu, gcwala umkhonyovu othembekile. Iyahleka, smile ngoba Hallelujah. ithi ngadidwa umkhonyovu, kwathi angikhala, wathi gcwala ngami ngomkhonyovu, ngaphinde Hallelujah. ngalale, uthi wathi nginaso i-straight sami, ngathi hawu, naso i-straight sami, kodwa lokho okunye lova, ufethu ngakungizidla zona iy'ngane, kodwa hayi lezi ezinye awuthi just ukushaya shaya nje, uyabona, ukushaya shaya nje, but nginaso i-straight sami, kodwa wena mayilokhu eshaya shaya, ushaya shaya ini? Jesus. Ngoba lento inqaba ngisho inja, ukuyibona inja iphingwa zizinja, ivele lalibheke, awu awu awu. Nibaningi, nibaningi akusoyethwa. Hallelujah. Nibaningi akusoyethwa, nibaningi akusoyethwa, nibaningi akusoyethwa. Jesus. Nibaningi akusoyethwa, awukwazi ukudlulwa isilwane. Shout the door. Lalela, isifebe sifumana umusa. Jesus. Levuselelo ize ngisho kubabulali. Hallelujah. Ize ngisho ey'nkabini. Jesus. Ize ngisho kubathakathi. Hallelujah. Bezofumana umusa namhlanje. Jesus. uNkulunkulu uzokubusisa, mntasekhaya. Hayi Hallelujah. khona madoda, ngiyamazi lo onguSimakade igama lakhe. Jesus. Akajabhisani. Hallelujah. Nayo imvuselelo enkulu. Jesus. Shut the door. Hallelujah. Sekuvuleka umnyango. Jesus. Hallelujah. Sekuvuleka umnyango. Hallelujah. Sekuvuleka umnyango. Jesus. Sizomemeza, simemezela ngisho iy'ngane zabafundisi engafuni ukukholwa. Sizofa, sizomemeza sithi enough is enough, sathane. Hallelujah. Siyakholwa ezethu ingane, siye emnyangweni ukukholwa. Jesus.